Uma kushalona kushinto ephekwayo. Ngoba linayi understanding lokuthi akuphekwa mina bodwa. Kuphekwa into elakini. Uma lisha uyaqhubeka ukulikhipha uyakuphoqeka ukulikhipha emlilweni. Hayi ngoba sekuvuthiwe ukudla okuphekayo. Kodwa ngoba ibhodi uma lisha lishisa into ephekwayo. Kube khona lolu hlobo lwamabhodwe. Othi uma uboil iqanda lithi glory. Othi uma upheka istambu lithi glory. Uma upheka inhloko yesikabhu lithi glory. Likwazi ukubekezelela zonke inhlobo zomlilo. Ngoba line understanding yokuthi akuphekwa mina bodwe kodwa kuphekwa into ekile. And lo phekayo uyena owazi isikhathi sokuvuthwa kwento. Hey my God. Lalela. Noma ungezwa lo munye ubhodwe esekhishwa yena bekubhoyilwa iklabishi ngaye. Kuwena kuphekwa istambu. Angizwa. Hallelujah. Linda. Akuphekwa wena bodwe. Kuphekwa into esebhodweni. Ngoba abantu balinda into evuthiwe. Hayi into ekhishwa ihlaza. Ngoba ibhodwe lingakwazi ukubekezelela umlilo. And uma sebedla abantu etafuleni akekho okhumbula ibhodwe. Ukuthi njengoba se-enjoya lokudla khona sacrificeile. Niyangizwa bazalwane? Wonke umuntu uncoma ukudla kumnandi. Lalela kunezinto ongena kuzo kanti awuzingeneli wena kodwa ungenela abanye abantu abazophiliswa ilento oyiphethe. Niyangizwa bazalwane? Ulambe kanti futhi sibu kufanele ufunde ukulamba kuze ube nozwelo ngabantu abalambile. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngizofela na. Glory to Jesus. Fana nenkomo zaseBethshemesh siyathandaza. Fana nenkomo ezaseBethshemesh. Lezi inkomo zazincelisa. Lezi inkomo zashiswa ubisi. Kodwa zahlukaniswa namathole. Niyangizwa bazalwane? Amathole ahamba yovalelwa. Inkomo zabo kwaboshelwa inqola entsha kuzo. Kuyezwakala? Kwase kubeka umphongolo kaJehova. Bathi akekho umfana ozozhola. Zizozihambela. Ngoba bafuna ukubona ukuthi shawo uNkulunkulu noma kuyazenzekela. Mind you la enkomeni kukhona into eshisayo efuna ukuyoncelisa ematholeni. Amathola ayakhala afuna ukuzoncela konina lezi zinto ziyafunana. Kodwa kwanede kwabeka umphongolo kaJehova zaqala inkomo ukunyakaza zathatha idirection ephambene nedirection enamathole. Glory to Jesus. And uma ufunda kahle lithi izwi likaNkulunkulu zazihamba zikhala. Kuyabonakala ukuthi ubisi lwaluthe ematholeni kodwa ipower yamphongolo lithi siyaphambili siyeBethshemesh. Hallelujah. Ikhona into efuna ukuya ematholeni kodwa yahlulwa yinto ethi siyaphambili. Glory to Jesus. Asihambeli siyahanjiswa. Angizwa bazalwane? Lalela ungavuma uSathane my sister athi vese izinto ziyakubhedela nangu lo mfana okushelayo uwell to do unayo yonke into Jesus nikele kuye. Lalela ikhona into efuna ukuya kuye kodwa lalela umphongolo. Vumela umphongolo ukhambise uze uyofika eBethshemesh. Ngoba noma kufika ubuthakathaka kufika ukuphelelwa ngamandla kodwa ikhona lento ekhambisayo
noma usunqumile wathi noma ngiye enkonzweni kodwa kuyona ekushaya isikhathi senkonzo ubona usuyithintitha usuye enkonzweni hey awuzihambeli uyahanjiswa ngithe indaba yakho yaqedwe emaphakadeni noma kungavukani ilwe nawe ngisho isilingo sika 2012 usathana sekuplanele sona asinamandla phezulu kwempilo yakho ngoba uNkulunkulu waqeda ngawe engakamdali ngisho 2012 ayangiswa noma yini eplano esokweni noma iplano ngaphansi kolwandle ayinamandla ongimelana necebo likaThixo ngawe nguwe umuntu ongalimazi icebo likaThixo ngokuthi uvumele izimo ohlangabezana nazo kodwa zona izimo azinamandla ngoba the more zithi zikushonisa phansi izimo zikupromote. Glory to Jesus. Ngoba uthi uNkulunkulu uJeremiya angakakubumbi ngakwazi ungakaphuma esalweni ngangcwelisa ngakwenza umprofeti yingakho ngafanele uyijaje ngisho ngokwesibongo ozalwa kuso ngoba ungaba discouraged uthi kulesi sibongo asilungelwa lutho bonke abantu bakulesi sibongo abaphumeleli lithi izwi likaNkulunkulu uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha okwaqala kudlulile bheka sekuvela okusha. Wena uvele esibongweni sakini isibongo sakini obaba mkhulu bakho okhokho bakho amapayipa ye axhunywa kuze kuzovela wena ngeke ngithi uma ngivula amanzi ngithi amanzi aphuma empompini kuxhunywa amapayipi kuze amanzi azophuma empompini kodwa amanzi aphuma kwireservoir nawe uphuma kwireservoir enguNkulunkulu. Phele yethi indaba njengoba ngithi seyaqedwa yiyo lento esenza sihlabelela ingoma yokunqoba sisaye empini ehlatshelelwa abantu sebebuye empini. Angizwa abazalwane ngithi thina sihlabelela ingoma sisaye empini sisayolwa sihlabelela ingoma yokunqoba ehlatshelelwa abantu sebebuye empini. Glory to Jesus. Ngoba thina sithi siyongena siye empini unqoba already sesikuphethe ngesandla ngoba yingakho izwi likaNkulunkulu lithi wa more than conquerors ngoba kukhona lo wasilwela wasethatha ukunqoba wakunika kithi. Uma sinqoba usathane asimnqobi ngokunqoba kwethu simnqoba ngokunqoba kwalo wasinqobela wasesinika ukunqoba kwakhe. Khona bangangizwa lalela uJesu bethanda ukwenza imfanekiso kuze abathathe kwabakwazi abayise kulokho abangakwazi. Ngiyezwakala kuthi wakunale ndoda eyayihlula unkosikazi wayo eyishaya ayishiya imabokoboko babuza abantu ushaya ubani indoda ibe namahloni ukuthi ngishaya unkosikazi. Ngelinye ilanga kwanomngani wakho athi mngani wami usenkingeni ngitshela iqiniso ushaya ubani wathi mngani wami benginamahloni okusho ngishawa unkosikazi wami uyangehlula yingakho ngihlale ngimabokoboko. Wathi umngani wakhe lalela uyakuhlula wena mina kangihlula. Haleluya. Ngizothenga iphathi uma ufike emzini wakho ngikhukuluze lo mambana umethi uyakudumela cisha ikhandlela uphumele ngaphandle ngizongena mina ngidile naye. Haleluya. Nangempela wafika ubaba wamkhukuluza unkosikazi yenza imazwi yakwabo yathi yamdumela lo baba wacisha ikhandlela waphumela phandle wangena umngani wakhe nemvubu wamtitinya unkosikazi ebumnyameni wamtitinya wenaba wathi thwishi esedilile naye waphuma lo baba kwangena umngani wakhe owehlulwayo wakhanyisa ikhandlela inkosikazi yabitoza asondela ubaba
ithi inkosikazi mina namhlanje ungixolele athi lo baba usakhuluma ngizokuphinda. Hallelujah. Athi uyasondela ubaba inkosikazi ithi myeni wami salusa ungixolele athi ubaba usakhuluma ngizokuphinda. Lalela ngenkathi esiphambanweni kuba mnyama kwacisha ikhandlela kwaphuma thina kungena uKristu. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Akafanga nje kuphela efendaweni yami kodwa he died as me. Glory to Jesus. Ngakho kunelungelo lokuthi uSathane umethu uyasondela ngithi lalela Sathane usukhohliwe ngakwenza kona esiphambanweni ngizokuphinda. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. My God. Ngoba uJesu ngenkathi efa wayengafi ene group emqondweni kodwa wayefe nawe emqondweni wakhe. He died as you. Glory to Jesus. He died as you. So kunamandla ukuthi uSathane umethu uthi lalela lento engakwenza yona esiphambanweni ngikufihliza ikhanda ngizokuphinda yona. Yebo. Jesus. Hlala enkosini. Ngithi hlala enkosini. Ubhala u4 njengevila. Ubabone betatazela behla benyuka phumule enkosini. Angathi uyafika uNkulunkulu nento zakho akufika usekhe endaweni. Ngizakufela ngisho njengesiqila okuthiwa bekuthi after 6 years uma sikhululekile sithanda siyophuma sikhululekile ngonyaka ka7. Uma safika sisodwa siyophuma sisodwa. Uma safika sinonkosikazi uma sesidecide ukumshiya umaster siyophuma nonkosikazi waso. Uma safika sisodwa umaster wasinika unkosikazi. Uma sesidecide ukuhamba izinto esazithola enkosini ziyosala enkosini. Sona siyophuma sisodwa. Uthi wabe kuba kuso isiqila uma sekufanele siphume sithi ngiyayithanda inkosi yami. Ngiyamthanda umkami engimthole enkosini. Ngiyabathanda abantwana bami engibazalele enkosini. Ngoba ukuphuma kusho ukuhlukana nezinto engizithole enkosini. Uthi ubesithathu umaster asibeke ngasemnyango ngasensikeni phambi kukaNkulunkulu. Thatha usungulo asiboboze endlebeni okuluphawu lokuthi ngizokhonza kuze kube phakade. Noma isikhona into ethi angihambe kodwa uphawu luthawa indawo. Baphe ebusuku abantu baseMaritzburg abathi Thixo wami shaya uphawu kuze ngikukhonze
kuze kube phakade. Noma sengiyafuna ukuwa kungaweki ngenxa yophawu. Hey my God, it's not enough ukuthi usindisiwe, kodwa shaya uphawu. Thina sashaya uphawu endlebeni kuthi wangamdabukisa umoya ingcwele, yena shaya ngalo uphawu. Umuntu owashaya uphawu akaphinda fithe ezonweni, ngoba bambuza bona abasezonweni bathi wena ufani nathi, ufunani la, awubelongi la. Ngoba uphawu liyakhuluma. Intombi yashaya uphawu noma ingayithola isisehotela, ikhona umfana imchilizela laphaya, emangale athi kwenze njani my sister, sehle inyembezi, athi kwenzela yonke into, kwenze njani, athi my sister brother awu understand, ngashaya uphawu liyakhuluma luthi angibuyele ekhaya. Umuntu owashaya uphawu noma nga-backslider uthi esesethaveni ahlabelela ingoma yokukholwa, ngoba uphawu luthi awubelongi, buyele ekhaya. Sidinga abantu namhlanje abathi Thixo wami shaya uphawu, ngoba ngifuna ukufela la. Azazi ngiweak, ngiyahluleka endleleni, kodwa uphawu malungibambe ngamanye amazwi akwenele Nkosi ukuthi yimi obambe wena, esami isandla sibuthakathaka. Ngiyasizwa ngelinye ilanga sifuna ukukudedela, kodwa bamba isandla sami. Cela sivala amehlo. Glory to Jesus. Hey, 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 hey. Hallelujah. God bless you, my brother. Hallelujah. God bless you, bhuti wami. God bless you, sis. Nkosi yami, ufuna ukukhonza kuze kube phakade. Lalela, angazi ukuthi ungasuka enkosini uthi uyapi, ngoba zonke izinto zikhomba ukuthi uJesu uyabuya. Glory to Jesus. Hallelujah. Abokuqala bangaba bokugcina. Glory to Jesus. Ngoba ukuthi uqale kanjani akusho lutho, kodwa into ekhulumayo uphethe kanjani. Oh Nkosi yami, mangingabi ngomhluphayo endleleni, mangibe ngothembekayo kuze kube sakufeni. Mfethu Linda woza ngaphambili, shaya uphawu Thixo wami. Wena ongasindiswanga uhlaleleni, lo mnyango uvulelwe wena, uyabizelwa enkosini. Masinyane uzovalwa, kodwa ungakavalwa ngena ngaphakathi. Phakamisa izandla zakho. Mawukhona ulapha emuva usele ngephutha, gijima uze ngaphambili. Liyini ithemba lomuntu ongenathixo? Phakamisa izandla zakho. Mawukhona ulapho, phakamisa izandla zakho. Zibaniwe insuku zakho njengoba umlapho. Mene tekela ufasini. Your days are numbered. Mawufa kulomhlaba, liyini ithemba lakho? Yini into ofika uyi-introduce kuJehova? Mawudlula phakamisa izandla zakho, gijima uze ngaphambili. Gijima. Nazandla siyaphakama, gijima uze ngaphambili. Baba ngiphobose ngibeka uphawu namhlanje. God bless you my sister. God bless you. Abanye siyoba ngcwabe kusasa, siyobafaka emonteni ras ngomgqibelo. Gijima uze ngaphambili, gijima. Ungasali, phakamisa izandla zakho. Phakamisa izandla zakho, man of God. Take over. Ake siphakamisa izandla zethu sivala amehlo. Fikile umdala weinsuku ngikhona nginguye. Owayekhona umhlaba bayeza basesa. Nabe phuma beza kuye.
lalela uNkulunkulu wasentabeni uNkulunkulu wasemathafeni uNkulunkulu wasemnyameni uNkulunkulu wasekukhanyeni kuyo alpha noomega isiqalo nesiphetho khona Nkosi ngishaya uphawu namhlanje ngifuna uphawu abathi betamasa bayemazweni abathi bedlinto zezwe uthi Nkosi ngishaya uphawu namhlanje phawu lasezulwini nginguphawu lakho nginguphawu namhlanje nginguphawu namhlanje lalela ungabe usahlehla sekuseduze la siyakhona nazi izigi zomyeni liyezwakala ixilongo nabangcwele bayakhweba phezulu ekhaya ungabe usahlehla woza ngena vule umnyango namhlanje siphamisa isandla sethu sivala amehlo yangena inhlanhla ekhaya sangena isibusiso langena ithemba sashintsha izinto bahamba otikoloshe bahamba uMamtsotsi zahamba zonke izinto hayibo shintsha izinto bahamba ngokuphofu nakho konke baphuma abantu ezonweni lingakakhali icilongo bangena ekhaya bagezwa ngegazi bashaya uphawu kaMoyingcwele Jesus ake siphambe izandla zethu silule izandla lapha esikhona lapha ekhoneni kodwa mawufuna ukuzala ungasali this is your opportunity God is here don't put in a reverse gear put in a forward gear no matter what comes your way he's the same yesterday today and forever he will never leave you nor forsake you he's the God who loves you I'm Alpha and Omega if he's Alpha he's still Omega connect the name thank you Father Moroba Shanda Rabahanda Rabasanda Jesus akanisho lamazwi emva kwami sivala amehlo ungabusanyakaza the Holy Spirit is in the house thank you Jesus akasoze agitele angifela agasoze agitele awushola amazemva kwamuthi Nkosi Jesu ngiyabonga uthando lwakho noma sengivivinyiwe noma sengithayiwe kodwa ngiyakuphuma ngicwebezela njengegolide ngiyaqonda baba ngegama lika Jesu ukuthi umlilo engidlula kuwona awuzile ukuzongiqeda kodwa uzokhipha amakha nephunga elimnandi ngizoba isitsha sokudlela ngiyabonga baba ngalezi inhlupheko ukuthi ngazo ngegama lika Jesu uletha amaphiko okundiza Nkosi Jesu namhlanje ngiza kuwe ngishaya uphawu ngakhe ngigcile ngibethelwe ngibe nempande ngibe indoda siyabonga baba ngegama lika Jesu ukuthi ufikile kweyami impilo namhlanje ntambama ngenza isinqumo ukuthi ngembuyele emuva ngiza kukhonza ngilambile nginakho ngingenakho ngeswele ngizohlala nawe ethempelini lakho ngibuke wena ngibuke ubuhle bakho sengiyabonga baba namhlanje ngizibuyisela kuwe ngiyamvuma uJesu uyinkosi ungumsindisi wami namhlanje Sathane ungaphansi kwenyawo zami khulu ngakimi kunalo sesweni
Can we all pray and say thank you, Jesus, and clap your hands? Say thank you, Jesus. Give him the round of applause and say thank you, Jesus. Oh, thank you, Father. Thank you, Jesus. Moroba shakarabahanda rabasanda. He's worthy to be worshipped. Siyabonga baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, mnikazi wezwi lakhe wenizolo namuhla naphakade. Siyalibonga igazi laphalala 2010 years ago. Siyabonga amandla ovuko, siyabonga umlilo wena ongazelo ongalali. Namhlanje abantwana bakho bayanquma ukuthi bazovela endlini yakho ngegama lika Jesu. Siyabonga uSathane namadimonoke sihamba phezu kwakhe. Siyabonga amabhomu azotshalwa ePietermaritzburg ngegama lika Jesu. Siyabonga egameni elinamandla sitshala umlilo kubantwana bakho ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Otikoloshe abanamandla, abathakathi abanamandla, izifo ayinamandla, imimoya ayinamandla. Fire, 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 fire. Siyabonga moya ingcwele ukhulume kahle namhlanje ebusuku. Sinenqumo ezintsha soqhubeka, sinenqumo ezintsha sokukhonza. Noma kuyehlela noma kuyenyukela sizokhonza ngegama lika Jesu. Wingcwele, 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 wingcwele. Amakerubi namaserafi awalali athi ngcwele, ngcwele, ngcwele. We love you so much, Master. We give you glory. We give you praise. We worship your holy name. You are holy. Manda kabosaya. Hallelujah. Amen. Oh, thank you, Holy Spirit. Siyabonga bangcwele. Akanishayele laba abathathe a new decision namhlanje. Sibashayela izandla kakhulu. Mangabe ufika ekhaya awufika umake. Namhlanje umhla ka-12 ku-August 2010. Ufika umaka ukuthi I have made a covenant with God. Hallelujah. I am not going back. I am going forward ever and backward never. Akasibashaleni izandla kakhulu kakhulu. Thank you, Lord. Inkonzo ziyaqhubeka ke kusasa bazalwane, anihambe nibiza abantu bezophiliswa bakhulekelwa abantu ngegama lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. We love you. Have sweet dreams in Jesus name. Siyabonga baba. Babu Sbu, brother Sbu ngiyakuprophet. Hallelujah. Babu Professor, bless you. Ama-DVDs bakwethu.